Mawufa uhambe emhlabeni umphefumulo uhlukana nenyama. Khona izinto oyohamba nazo. Uthanda noma ungathandi. Bese kuba khona oyozishiya, uthanda noma ungathandi. Akuyona ichoice yakho leyo. Uyobe uphoqelekile. Ngenhlanhla noma ngebhadi lezo oyohamba nazo probably ilezo ongazithandi. Bese kuthi lezo oyozishiya ilezo ozithanda kanye. Qobo. Uyabona athi ngikwenzele kanje. Indlela umuntu enza ngayo izinto azenzayo emhlabeni idetermine ukuthi uzizwa kanjani. Indlela azizwa ngayo idetermine ukuthi ucabanga kanjani. Ukucabanga kwakhe kudetermine ama-beliefs, ama-values, indlela yena aconditioneke ngayo nento ebhalwe on a soul level, on a subconscious level. Iyona emenza ukuthi acabange kanje, enze kanje, azizwe kanje. Uma kuwukuthi ukuzizwa kwakho nokwenza kwakho ku-devilish, sesiyazi ipackage oyiphethe ukuthi iyokudla la uyakhona isikhathi esingasiyo. Iyokudla ungeze ukuyikhiphela ndawo. Lokho kuyohamba nakho. Ubusathane bakho nobunkulunkulu bakho. Bese kuthi lezo uyoyishiya, imali yakho, imoto zakho, umkakho, indoda yakho, imizi yakho, ingane zakho, kusala la. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ukube bekuthiwa zonke lezi zinto esizilwelayo bezibaleke ngaleyo ndlela ngabe sihamba nazo. Ukube kuthiwa imali, izimoto, abantwana bethu, izithandwa zethu, ukube bekuthiwa zibaleke ngaleyo ndlela bese uhamba nakho. Kodwa ngenhlanhla noma ngebhadi asihambi nakho. Siyakushiya kusale uhambe nje uwena. Uhamba nalento information okuwukuthi wena lezi zinto obuzenza emhlabeni ubuzenziswa yini? Yabona ke izathu zakho ebeyikwenza ukuthi wenze lezi zinto obuzenza emhlabeni izona ke uhamba nazo lezo zathu. Uma kuwukuthi wena izinto ozenzayo emhlabeni zihlukumeza abantu, ukhumbule ukuthi njengoba ubahlukumeza abantu, njengoba ubacabangela ukuba abantu, njengoba ucabanga ubusathane, i-information leyo, negative energy, low energy usukuyikhipha uma ngabe uwenza kanjalo. Ukucabanga kwakho usukuyikhipha ngama-actions. Ngabe ugwaza umuntu, ngabe uthuka umuntu, ngabe uloya umuntu, ngabe ufisela umuntu okubi, ngabe wenzani, kuyaziveza ukuthi kwi-information level on your subconscious mind kukhona i-information e-negative and ifuna ukukhishwa ngale ndlela le oyikhipha ngayo bese uyikhiphela komunye umuntu. Unfortunately uma ungasekho la emhlabeni lo information uyobuyikhiphela kubani ngoba umzimba uyobungekho. Iyobe ikhona lo information on a soul level ikudla. Leyo ke uyohamba nayo lo information. Ngoba you cannot perform la emhlabeni better than your conditioning, the person wena you are on a soul level. Ngeke on a soul level ube nobungcwele bese ukuthi physically sikubone uba nobusathane, ngeke uze kwenzeke. Wena uexpressa lokho yikona on a soul level, lokho ke uyohamba nakho. Uyabona ke uma ngabe unobuhlungu obunjalo, uyabona awucabange njengomuntu odiniwe. Umbona umuntu odiniwe bese ufuna ukushaya i-punching bag, usuke ekhipha le energy. Ngitsheleke le energy masulapha awunamzimba kuzomela uyizwe le negative energy yonke in aggregate for isikhathi engasazi nami isikhathi esinganani izobika ukudla leyo energy leyo, izobidla wena. Lento ifana nokuthi uzizwe ufuna ukukhala kodwa kungakhaleki, uyizinto igqumelana into efuna ukukhala kodwa kungakhaleki. Lento ifana nokuthi ulambe kodwa ungakwazi ukuthi udle. Yabo uthola ukuthi ngilambile kodwa anginawo umzimba nomlomo wokudla kodwa ngizokulamba nje for isikhathi esingaziwa. Uyayibona le nto? Shuthi le nto leyo ubuhlungu obudla wena because awunayo indlela yokubusatisfy.
i-information esukidla wena ngendlela wena obuyiyona. Angithi mawuzithi uzizwa uphatheke kabi uyakwazi ukukhala ngoba unawo umzimba ukukhala. Uma uphatheke kabi ungenawo umzimba ukukhala uzoyi-expressa kanjani lo energy? That is why ngithi idla umnikazi wayo. Lokho ke uyohamba nakho. Second paragraph. Kosala imoto zakho, imali zakho, konke lokhu ukwenza uphila ibutepu la. Lokho ke kuyosala. Kosala lokho. Ubulala abantu. Ubabulalela ukuthi ufuna imali, nemoto, nemizi. Uyababulala nokudla. Ubulala abantu. Awuboni ngani ukuthi lezi zinto ozifuna yilezi ezosala? Lokho kuzohamba nakho ikona kanye lokho kwenza ukuthi ubulale labantu obabulalayo. Bulala nani lapho? Angithi uyayizwa into engikhulumayo. Bosopolitiki bulala nani lapho ningabe nisayekana. Yayiwe impela ndaba. Bosomatekisi ningabe nisayekana. Bulala nani? Ningabe nisayekana. Bulala nani lapho baphathi bemsebenzi ikhundla. Bulala nani? Bulala nani lapho bosomathenda. Bulala nani lapho? Kodwa enginitshela kona nibulalene for into ezosala la. Lokho kwenza ukuthi wazi wambulala lo omunye umuntu ngeke uzukwazi ukwenza kwelika moya kodla wena. Yabona ke mhlawumbe ubungazi uma kuwukuthi wakwambulala umuntu umbulalela ingcebo yala emhlabeni. Mina can tell you awuhlakaniphanga. Anginandaba ukuthi ucabanga kanjani noma uzijustify kanjani. Njengoba usubone le video vuma ukuthi awuhlakaniphanga nhlobo sidalo. Ukuhlakanipha phela akukona ukusebenzisa ingqondo. Ukuhlakanipha ukunyuka kwi level of consciousness to understand ukuthi wena we are the body, we are the spirit. Yes, we are the spirit, eternal spirit. That we are having a soul and we are living in a body. We are permanently spiritual. Kodwa ukwazi ukubulala umuntu ngento ozoyishiya la. Ukwazi ukubulala umuntu ngento ozoyishiya la. Lokho kwenze wambulala iwona ozohamba nakho ke. Ngoba iyona into oyiyona leyo. Ngitsheleke. Lo energy udla abantu. Ngifuna mina lento uyicabange kahle. Uyicabange njengokuthi uma konke okuzwayo la emzimbeni wakho, yazi uyabona nje okuzwayo emzimbeni wakho. Ake ngithi uzizwa uphisa ukuchama, umuzwa loyo, uphisa ukuchama. Uyakwazi ukuyochama ngoba unayo organ yokuchama. Uma ngabe uphisa ukuchama, ungenayo organ yokuchama, uzokwenza njani? Iyona nto ke ngifuna ukubeka into perspective ukuthi ke lo energy usukungenayo outlet yokuyikhipha ngoba la emhlabeni uyikhiphela kubantu. Kodwa mosu spiritual, usuku spiritual domain uyobungakwazi ukuyikhipha ndawo. Wena one compassion, wena onobele nobuntu, wena ophatheka kabi mawubona umuntu ehlukumezeka, wena ofisayo ngathi kungaba nokuthula abantu bengabulalani, abantu bebekezelana, wena ozizwa kanjalo ohlukumezekayo mawubona umunye umuntu ehlukumezeka. Guess what? Yabona lolo hlobo lwe-energy, uhlobo lwe-energy olu high vibrational likwenza uzizwe ufudumele ngisho ungaqoki ijezi. Liyokufudumeza ngisho ungasekho kwelenyama usukwelika moya, liyokufudumeza ngoba iyona into ebhaliwe onyo. Hayi Nkosi yami abantu abangizwa. Angandlento ifana nokugodola nje. Lento ifana nokuthi wena ngobusathane bakho uyobugodola kodwa ungenali ijezi ozoliqoka. Into enjalo ke mina ngikufanekisela ngayo. Wena onobele necompassion. Wena uyobufana nomuntu ofudumela ufudunyezwa ile energy. Angithi vele le energy high vibrational in nature. Iyobikufudumeza ke. Ingakho uyobungafisi ngisho ukufisa ukubuyela kwamhlaba ngenxa ukuthi uyobufudunyezwa i-energy oyiyona wena la ngoba indaba ilungisa usela. Indaba ezimnandi sengiphetha uyakwazi ukuyishintsha yonke leyo nto usekhona la. Awukwazi ukuyishintsha usungale ngale kwethu nakukho ukuphenduka. Hayi abantu abangizwa angivale le video.